And we must reach an agreement for the genuine sharing of power so that we can properly serve the voters and act in the interests of the electorate. This is not about carving up South Africa and saying one for you and one for you. This is about saying, what did the election result tell us? This is about the choice of the voters. If the voters don't vote for the ANC, we can't say, oh, well, we feel sorry for you, let's give you one economic hub. Because democracy works in that the voters choose. And if the voters don't give you 50% plus one, the voters are telling you that you've got to make a plan with other parties. Bayaveva boMzansi Afrika ngenkulumo kaMama Helen Zille lapho khona ethi ke konke akakwenzayo kanye konke abakwenzayo njenge-GNU kuyilokho okucelwe abantu abavotile. Angiqale nje ngikubingelele ngikwamukele channel eMasweti Media Production. Mina igama lami ngumxolisi Mfana kaDlomo. Mangabe ke uyaqala ukufika kule channel, cela ukuthi ngizele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe le video, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Batinyelwe zinyosi intukuthelo abahlali bakwaZulu Natali emva kokuthi ke uMama Helen Zille enze inkulumo yakhe nabezindaba lapho khona ke bethi nje mayikhuluma agcizelela ukuthi konke akwenzayo kuyintando yabantu, konke akakwenzayo kuyiwili yabo bonke abantu abavotile. Uthi yena kahle kahle zonke inqumo akayithathayo ngisho nakho ukuthi ke azangene kwi-GNU kungoba ke uthunywe abantu abavotile. Mawukuthi nje uvotile uMama ke Helen Zille wenza lokho wawutheke ufuna ukuthi ke akwenze, ukuthi ke abantu bebambisane. Abantu ke bayabuza ukuthi ke ukusho kanjani nalokho ngoba lapha naKwaZulu Natal mangabe sibheka nje siphethwe umuntu owathola u18%, uma ngabe ke sibheka uPremier waKwaZulu Natal njengoba inkatha yathola u18%. Bayabuza abantu ukuthi kuza kanjani ukuthi ke iqembu elathola u45% kwaZulu Natal lona lingabonakali nangokhalo kulezi ikhundla kanye kwiCabinet laKwaZulu Natal, bese ukuthi iqembu elathola u18% neqembu elathola u11% kwaZulu Natal kube wona amaqembu asiphethe ke lapha kuleya ndawo yaKwaZulu Natal. Umphakathi ke ubeke usuthi ke indawo kuyiyona kahle kahle iDA kumele ngabe ke iyayilwela, nendawo kumele ngabe bashaya kuyona umthetho, nendawo ngabe kubabanga kuyona neANC indawo yaseGauteng ngoba ke isupport ke okanye ipercent labo lesupport licishe ke lilingane. Kodwa bayamangala kuma ngabe iDA isishaya umthetho kanye nenkatha endaweni yaKwaZulu Natal, kodwa umkhonto wesizwe ungabonakali nangokhalo. Lento ke ibuyela kulento esake sayibuza kule channel eMasweti Media Production yokuthi ke uma ngabe amaqembu epolitiki bekade engayifuni kangaka iANC kungakavotwa, pho kwenziwe yini ukuthi uma ngabe sekuvotiwe, uma ngabe iANC isifuna usizo agxume onke ayibange kangaka afuna ukuthi ke asebenzisana nayo ukunokuthi wona akhande iGNU eceleni, ngoba kube kuthiwa lamaqembu wonke behlangana bengakwazi ukuthi ke wona eyodwa nje ekhande uhulumeni okubambisana obungaba ke nepercent elingaphezu kuka58%, bese ke igudluza leANC abekade ke ngayifuni kangaka. Nganza kwethu sizolinda sibone ukuthi ingabe bayavumelana na noma ke abavumelani, kanti uma bengavumelani kuzokwenzakalani, kanti uma bevumelana bazobeke sebenikezana izihlalo ezingakanani khona le esifundazweni saKwaZulu Natal. Engizocela kuwena njengamanje ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Siphinde ke sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.